Lami nguThembani wakwamathi. Namhlanje sizofunda about multiplication of polynomials. Lapha ngizozenza izibonelo eziningi ezama-polynomials engizofuna ukuthi siwa multiply. Kuze ukuthi ekupheleni kwale video lena sibe sesinokuqonda nokwazi okujulile kuzosisiza ukuthi sibe nokuzethemba lapho sihlangabezana nento ezinje. Isibonelo sokuqala sithatha 2x times 4x minus 5. U2x siyazi sithatha lo 2x lo sama bracketini simultiply ngaye u4x nalo minus 5 la. Into kumele si understand ukuthi ama bracket lawa asho ukuthi siya multiply. Qala kumele si multiply lokho, sobhala 2x times 4x bese sithi sithatha lo 2x futhi siphinde futhi multiply ngayo u5. Into sithatha isign minus 5 times 2x. Njengoba sinje ke le method engicela ukuyisebenzisa manje bayibiza ngokuthi is a distribution of property. Mase nje yafana nokuthi singathi 2x times 4x ifana nokuthi ziningi indlela ongenza ngayo. Ngaqala ngenombolo ukuthi 2 times 4 bese uthi x times x. Siyazi ukuthi 2 times 4 sothola u8 and then x times x thola x squared. Siyazi ukuthi x manganalutho laphezulu siyazi ukuthi kuno 1. Uma multiplier ama terms ane base eyodwa just to add exponents ingakho thola 2 loyana. Lana sino 8x squared sambhala lana bese ke sithi 2 times 5 sithola u10x. Uma senje ke akusekho okunye singakwenza ukudlula lapha ke. So ngizenza isibonelo sika 9x cubed times 3x squared times 2x plus 7. Lokho sikwenzile ekuqaleni sizophinde futhi sikwenze nala kulesibonelo sesibili. Lesi nje sinama terms amaningi ukudlula lesi sasekuqaleni nje, kodwa imethod esisebenzisa isafana. Khona enye indlela elula ukwenza lesibalo kodwa ngifuna ukuthi ngisenze kahle khona nizoba nokuqonda okujulile. Lana ke sizothi 9x to the power 3. So bhala 9x to the power 3 times 3x squared bese siphinde futhi times u9x to the power 3 no 2x minus 2x times 9x to the power 3 plus 7 times 9x to the power 3. Bese lana ke into esoyenza ke sizo multiplier lama terms lawa njengalapha eqaleni, kodwa manje sovele sibonile ngisenze njani eqaleni. Manje sothatha inamba simultiply zodwa. U9 times 3 sothola 27 bese ux times x to the power 3 times x to the power 2. Lo sazi ukuthi we add ama exponents because ibase yafana kuzoba u5 minus 2 times 9 is 18. Siphinde futhi add ama exponents x times x to the power 3 by x to the power 4. This is further plus 7 times 9 is 63. Bese kuba x to the power 3. Uma isinje ke bangani ke hayi sesiyenzile ke lento ebafuna ukuthi siyenze lesibonelo lesi. Lokhu nalokho kuyafana. Ikhona enye indlela enzoyisebenzisa masene qonda kahle ngokujulile. Thi ngichubeke futhi ngenze sinye futhi isibonelo esithe ukuhluka kunalezi esengizenzile la. Sizothatha ama brackets sofaka x minus 3 sim multiply futhi ngo x plus 2. Uma inje sizothatha lokho kulawa bracket lawa so multiply ngalokho kungale kuma bracket lawa ngale. Manje bayibiza lena i distribution of property. Lesibalo sizohlangana nazo isikhathi esiningi lapha uma wenza i-algebra. Sithatha lokho ngokufaka la sizophinda ngakho lokho kungaphakathi kwaleli linye bracket. So thatha x minus 3 simultiply ngayo u-x siphinde simultiply futhi ngayo ngo 2 x minus 3 times x
ngizothatha umbala ohlukile bese sithatha u-x minus 3 siphinde futhi simultiply ngaye u2. Isibonelo esilula lapha ngizothatha lokhu okula kula bracket esikhundleni sakho ngizofaka u-a, ngizofaka u-r esikhundleni sakho, so lana kuzoba u-a times x plus 2. Siyazi thina engqondweni zethu ukuthi u-a umele u-x minus 3. Manje buka-ke kuzoba njani, sothi a umphinde ngo-x kuzoba u-ax bese kuba u-plus u-a ngiphinde ngo-2 kuzoba u-a2. Lokhu-ke kufana ncamashi naloko okubona ngapha ngaphansi. Umehluko nje ukuthi nje esikhundleni sika x minus 3 thina sifake u-a, kodwa lokhu into eyodwa, kodwa lokhu engiceda ukwenza manje kubonakala kulula, ngenzela ukuthi nibe nolwazi olujulile nokuqonda okujulile-ke bafundi. Ake sizihlaziye-ke simultiply u-x no-x sizothola bani. Ngizosebenzisa imbala ehlukile la khona nizobona kahle into engiyenza la. Sithatha u-x o-purple sithi times x lo o-yellow minus 3 senza umbala o-purple times u-x ngizomenza ngombala o-yellow plus ngithathe u-x o-purple no-2 o-yellow bese sithi minus ngizosebenzisa umbala futhi o-purple no-2 ukuthi uzoba yellow. Njengoba ngiyenze kanje ngiyenzela ukuthi ngizokhona ukubona ukuthi yini into engiyenzile la. Kodwa manje sokumele manje si-multiply, so uma si-multiply sizothatha u-x somphinda nalo x lo sothola bani u-x squared, sothola u-x squared. U-3 times x sothola minus 3x plus u-2 times x sothola u-2x plus minus u-3 times 2 sothola u-minus 6. Uma seyinje-ke sino x squared no plus 2 ama-like terms lokhu kufanayo, so sizohlanganisa kuyosala u-x no minus 6. Lebalo lezi uhlangana nazo isikhathini esiningi uma wenza i-algebra sigcwele sona, so kubalulekile ukuthi uyazi into engiyenza la-ke mfundi. Sisebenzisa i-foil, nawe mase uyiqonda kahle lento lena uzosebenzisa yona le i-foil ngoba yiyo elula, ayinazo itephu eyiningi. Lana ngizothatha u-x minus 3 no x plus 2. Uma ngisebenzisa i-foil ngizomultiply u-x no x bese ngimultiply no, uma ngisebenzisa u-x no x ngizothola x squared, x times 2 kuzoba plus 2x bese kuba 3 times x kube minus 3x kube minus 3 times 2 kuzoba minus 6 kuzoba x squared. Ngiyazi ngizohlanganisa ama-like term ethu ngizosala ngo-negative x minus 6. Yiyo le ebizwa ngokuthi i-foil method phecelezi. Ukupractice ngifuna ukuze uzazi kahle lebalo lezi. Enye into futhi engifuna ukuthi senze la esinye isibonelo lapha kahle ngizothatha i-binomial, ngifuna ukuthi ngiphinde nge-trinomial kulesibalo lesilandelayo. Lesibalo esengizosenza manje basuke bathuke, kodwa ayikho into ethusayo nje la, abantu kumele uzame ukuthi urelaxe uzobona kahle. Lana sizothatha u-3x plus 2 simphinde ngo-9x squared minus 6x plus 4. Lesibalo lesi singayenza ngale ndlela lesiyisebenzisile ngale phezulu, kepha iqiniso lihle bafundi, kuzosithatha kade ukuthi siqede. Kodwa khona indlela elula engifuna ukuthi sisebenzise uma ngabe senza ibalo ezinde ngale ndlela le. Kodwa into enhle ukuthi imiphumela iyafana yona, ama-answer ayafana as long nje wenze ama-steps a-right. Lapha ngizofuna-ke sithathe u-9x squared minus 6x plus 4 le trinomial lesiqale ngayo, so to 9x squared minus 6x
plus 4 sizomultiplya ngo 3x plus 2. Ngifuna nicaphele kahle le ndlela engisebenzisa la. Uma simultiply lana kube lokhu kuyinamba kuphela bese uba nama tens, ama units, ama hundreds nama thousand njalo njalo. Kepha lana ngoba sinama variables siba nama constants, sibe nama first degree terms, ama second degree terms, ama 100 degree terms, nama 1000 degree terms. Kodwa la asinawo kwamanje, kodwa azoba khona kule video lelandelayo. So lana the highest degree term yethu i second degree term. Masi multiply so 2 times 4 so thola 8, sithathe u2 times u6 so thola minus 12x. Balekile ke bafundi ukuthi uma ngabe usebenzisa le method le uwaqondanise kahle ama terms wakho. Lana sizoba no minus 12x. Sithathe lo 2 lo siphinde ngaye u9 kuzoba ngo 18x squared. Uma usisuka lapho sizothatha u3x ngizombhala ngomunye umbala ke. Sithatha u3x sizophinda ngayo yonke lento lesibona ilanga phezulu. Kepha siqale ngo4. Sizothi 3x times 4 is equal to 12. Simqondananisa nalo u12 on x. Siphinde sithathe u3x multiply futhi ngo6x. So thatha x times x ubani uzosinika ux squared. Bese sithi u3 times 6 sithola bani u18 negative 18. Bese lana sithi 3x times 9x squared sithola bani 3x times x squared sithola x to the power 3. Bese sithi 3 times 9 sithola u27. 27 asinayo 30 degree term lapha yiko 27x 3 ame eceleni lapha yedwa. Lana ke sizothatha u8 simehlise u-negative 12 no-positive 12 bayakhanselana, u18x squared no minus 18x squared bayakhanselana, sizosala ngo27 x to the power 3. So lento lena ilingana no27x to the power 3 plus 8. Le method le ngisebenzisile le iyasebenza yona, isiyasebenza kakhulu. Ungasebenzisa multiply ama polynomials nama trinomials, ama trinomials nama trinomials. Ungaze ube nama term amahlanu ngapha, kodwa le method le mangabe isenza kahle yohlala ukusebenzela njalo. Siyabonga abafundi, sihlangane futhi esifundweni esilandelayo ngokuzayo.